Sanibonani ekhaya lamaphupho. Namuhla sokhuluma ngamaphupho ngokuhamba. Amaphupho ngokuhamba asho ukuthini amaphupho ngokuhamba? Lokhu kuhlanganisa amabhanoyi, amabhayisekili, izikebhe, amabhasi, izimoto, ukugibela amahhashi, amamephu, imikhumbi, amatekisi, izitimela nokuhamba ngezinyawo. Amaphupho ngetekisi. Uma uphupha ukuthi ugibele itekisi uzogula kakhulu maduzane. Uma usulikhokhelile itekisi bese liyakushiya kukhona oseduzane nawe okungenzeka adinge usizo maduzane, ungakhohlwa kushaya subscribe ukuze ungaphuthelwa amanye amaphupho. Nisale kahle.